Together, growing in faith, changing communities. Bawajunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli elilotshwe nguJohannes umpostoli. Isahluko se-14 verse 27 to verse 31. Kuleyo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, uxolo ngilishiya kinina. Uxolo lwami ngininika lona. Mina angininiki uxolo njengoba umhlaba ulinika. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki, maningesabi. Senizwile, sengintshelile ukuthi ngiyemuka ngiyobuya ngize. Uma beningithanda beniyakujabula ngoba phela ngiya kuBaba. Ngoba uBaba mkhulu kunami. Manje ke ngintshelile kungakenzeki ukuba nikholwe uma sekwenzekile. Angisakukhuluma okuningi nani. Iyeza inkosi yomhlaba, kepha ayinalutho kimina. Kepha ukuze umhlaba uqonde ukuthi ngiyamthanda uBaba, ngenza njengokuyala kukaBaba. Ngiyayithanda indlela uJesu ayiqala ngayo inkulumo yakhe. Uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Inhliziyo zethu mazingayaluzi. Inhliziyo zethu mazibe nokuthula. Yazi thandwa zami, kunabantu phakathi kwethu onhliziyo zabo ziyayaluza. Iyaluze inhliziyo kodwa abantu ohlezi nabo endlini bangazi ukuthi konakele. Iyaluze inhliziyo noma uthi uyazama ukuxoxa nabantu, uzama ukubabikela, ubone kahle kamhlophe ukuthi abayizwa lento oyizwayo. Abayiqondi futhi lento ozama ukuyichaza. Iyaluze inhliziyo, ufisa ukukhala njengengane encane, kusho khona ukuthi inyembezi asiphumi. Iyaluze inhliziyo, uzuzibuza ukuthi kodwa Nkosi uma kunje ngisaphilelani. Iyaluze inhliziyo, ufise ngathi lo mzuzu bewungadlula. Uthi uJesu namhlanje, inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Uthi inhliziyo zethu mazingayaluzi. Inhliziyo iyasindwa. Ungazuthi kunetshe ehlezi khona. Ungazuthi uJesu owafika kuLazarus evangelini likaJohannes isahluko se-11, uma bethi susanitshe, ungazuthi Nkosi bewungememezeni lisuswe nalelitshe elisenhlizweni yami. Iyaluze inhliziyo uze usabe nokuvuka embedeni. Iyaluze inhliziyo uze usabe nokudabuka kokusa. Iyaluze inhliziyo usabe nokubhekana nabantu. Iyaluze inhliziyo uthi kodwa osibani ngizobabhekela ubani. Kodwa uthi Jesu namhlanje, uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Akakusho lokhu njengomuntu ongazi, nongaqondi, nongaboni
uyazi uyabona uyaqonda futhi uyaqondisisa ukuthi kwenzakalani kodwa ufuna ukuthi kuthina uxolo ngilishiya kinina athi uxolo lwami nginikeza lona uthi ngicela ukupha ukuthula izwe elingasoze lakunikeza kona ukuthula esingasoze sakuthenga ngamali ukuthula esingasoze sazenzela kona ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwethu uthi ngicela ukukunika ukuthula ngicela kube khona ukuthula enhlizweni yakho ukuthula enhlizweni ngishonelwe umntwana ukuthula enhlizweni ngizondwa ngabantu ukuthula enhlizweni ngifeilile esikoleni ukuthula enhlizweni ngenayo imali yokuqhubeka nesikole ukuthula enhlizweni ngazi ngizokwenza njani ngomntwana osesibelethweni ukuthula enhlizweni umzimba wami nenhliziyo yami yophigazi athi ngicela ukupha ukuthula athi Nkosi ngipha ukuthula izwe elingasoze langinikeza kona zikhona izinto izwe elinginikeza zona elithi izwe lokhu kuzodambisa inhlungu elithi izwe lokhu kuzosusa uvalo elithi izwe lokhu kuzodala konke kubukeke kukuhle uthi uJesu ngicela ukupha ukuthula Nkosi ngicela ungiphe ukuthula emndenini engizalwa kuwona Nkosi siphe ukuthula nezizalwa nabo Nkosi siphe ukuthula emndenini ongiphe wona Nkosi siphe ukuthula nabantwana bethu ngoba kwesinye isikhathi ziyavuka izinto endleleni iyavuka imoya endleleni iyavuka inkonzo kamina endleleni siyangena ihlava kubantu bezwana bezalana beumndeni munye kufike nje isihlava esodwa esimbi kodwa sibe umanyazini ozoncelisa wonke amanzi Nkosi ake usiphe ukuthula uthi uJesu ngiyahamba ngiyakubaba athi ngijabuleleni ukuthi ngiyakubaba ngibongeleni ningibongise ngoba nani ngifuna nibe la ngikhona ngifisa intokozo yami neyenu ipheleliswe kuBaba ngifisa nazi ukuthi anizona izintandane ngifisa nazi ukuthi uBaba unenhloso ngani athi bhekiyeza inkosi yasemhlabeni kodwa ayinawo amandla phezu kwami ayinawo futhi amandla naphezu kwenu athi ngifuna niqonde kahle kamhlophe ukuthi ukuhamba kwami akusho ukuba ngiyanidikila akusho futhi ukuba isinamandla kunina kodwa ngenza lokhu
ubaba angicele kona. Kunenkonzo yokuvuma izinto ngenxa yothando likaNkulunkulu Baba. Ukuthi Nkosi kumina phelelisa inkonzo oyiqalile. Indlovukazi yezulu mayibe nathi, isibusise isivikele isikhanyisele. Mahlahlemelise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.